Ngisemhlanganweni wabahlonisekile. Empeleni ngithukile ngifica ingqondo ehlangene. Angibona ukusitshela ukuthi ngibheke enhliziyweni. Ngixolele ngokufika late emhlanganweni. Kepha uma ngingaqala ngilandise mhlawumbe kuyodlula namhlanje ngizwe inhliziyo ixolile inyembezi isuliwe kanti futhi nethemba liziwe. Isukuma ngokuthula okusemahlombe. Bese ngicela ahlale phansi udadewethu ngizwe ngeze ngazizwa ukuthi usho ukuthini. Mina kokwami kulula. Njengoba ngihamba ngigeza nami negazi ngobhozi la unenhliziyo. Kodwa mhlawumbe ngegazi lami lokuthanda ukuthi umhlatshelo ovulela indlela kwamthanda ngempela osenyongweni. Ngithe mangisheshiseke ngisukume okungenzeka ngesonto leli elilandelayo ngizilele ngomqolo womubanzi sengingasakhulumeki. Izokuhamba amatende amathathu ngifakaza. Ngifakaza ngothando luyisihluleki nalosohluleko usibambela umhlangano noNkulunkulu. Xoleleke mntakwethu ngokufunza inkulumo emlonyeni. Nami ngicela ukuthula ebandleni. Bengicela lamagabada amagama olaka la izolo uthi ukwalibala mbijana. Bese ngibonga ithuba lokuthola umbhobho kule nhlanganisela yomthandazo wabesifazane. Nami ngizomela abesilisa nokho-ke angikolodelani namanina. Kukunina kukuvula izindlebe nizwe izimpendulo zemthandazo yenu uNkulunkulu eniphendule embethe lesi sibozi senyama yami. Nami angizukuba mude sengaze ngiqamba amanga. Ngicela ukungalivuli ipotimende nakwipulpiti angizukusondela. Ngizukululeka bobubanzi bamagama edlala emqondweni wami. Kanjalo nemibuzo engenazimpendulo isele nabanikazi besalindile. Belungolinjani lolu thando olungakholisekanga ngobukhona balo? Ngampela uthanda incwadi engafundeki. Bekungenjani le ncwadi esingenisweni ibibhalwe isiphetho ingenasihloko kodwa izinyembezi zenkumbulo yesililo beyigilana othandweni. Nkosi izwa umthandazo wami ngiyithole impendulo yami kulaba besimame. Lesi sibhuda Nkosi esatakulwa ngokuba sikhulekela abesifazane abahlukunyezwa besilisa kanjalo nabesilisa abahlukunyezwa ngabesifazane. Hlezi kuphele lo mdonsiswano okhungethe imizi yamadoda. Ngiyamzwela ubaba kwamakhelwane. Namhlanje ulala ezitabeni emveni kokuba umbuso wamthole necala lokuhlukumeza. Mzukwane buza umkakho ukuthi eyaphi le ndoda alele naye endlini yakhe. Amehlo ami nokho ebona luvindi kodwa ngiyakuncamela okusenhliziyweni ngiyakufisa nokusenhliziyweni ngoba ngisho esizweni ungayigawula ufika naye ekhaya isibunile.